namanje ngikhulelwe umntwana wesibili wale ndoda le because yena ungishiye noyi-1 umntwana and naye lo mntwana sowakhe. Awungitshele wena sisi manifika kithi or manila kithi nje njengoba nishadene kuthini kuwe? Mina naye siyathandana Yezwa lamanyala wakhulumayo kodwa wanenzela kithi akala kubo indlu yakho. Manje noSipho kuzutshintshe igama lendlu egameni lenu yini ekwenza utshenze kanjalo? Ngoba phela le ndlu size sithole ukwamina naye size simove in. Ugogo wathi mele uthole umfazi uzohlala la wathatha mina 2000 wena boyithola imali kodwa nje ungasicabangi wena boyitshela ukuthi usitholele isiphukuku esizokushiftela endlini manje angikwazi kuyenza manje wawuthi bokuyini ama-wishes kagogo ngiwalandelile ngishadile nginendoda kule ndlu le bekathi vele indlu yabantu abazohlala abashadile kumele ngishintshe lo muntu wamdala ngimthanda njengoba ngisho njengawo bengikuthanda naye ethe khona yaphuma naye angazi ukuthi yini le bayifakayo ngathi amakhulanyana naye sikanje. Hey yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, Zobangphethe uBrian bringing uNosipho. Let's get into it. Sanibonani, igama lami uBrian. Ngize kule show Save My Relationship ukuthi bangisevele i-relationship yami. Ngifuna uku-understand ukuthi kwenzakalani kumuntu wami. Ngahamba ngaya ku camp yamaphoyisa for 6 months. Umuntu wami ngamshiya nogogo. Ugogo washona washiya ngikhonanga ukuya ku funeral because bengiku camp. Mangiboya ku camp sengiqedile ngoba ngiyofuna kusasa ele right for mina nomuntu wami. Umuntu wami sengiboya ushadile or wenze ini angazi sikachentshile nokuchentsha angazi ukuthi into ayenza uyibiza eni but manje ngifuna uku-understand ngoba sikangicoshile nakithi ene indlu besele naye nogogo ngoba ugogo washiya sikafake nabantu fake umuntu wakhe sikahamba nobhuti wakhe lapha kubo so ngifuna ishow ingisize ngisevele i-relationship yami. Hey yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, Zobangphethe uBrian nomuntu wakhe uNosipho. Ni right guys? siyaphila bhuti. Siyaphila bhuti. Alright, ngimnandi. Nandi. Nosipho yamazi lo muntu enginaye la? Yebo ngiyamazi ubhuti. Oh okay, ubani lo bhuti enginaye? Ubhuti bokuyi-boyfriend yami yo 6 years. Yeah. Wangishiya okuwahamba nje ethi ufuna ikusasa eliqhakazile. Ya mina ngimove on nge-life anyway ubhuti. Oh, benijola nobhuti. Okay. Uzoshada. Bhuti ayikho lento ukuthi besi. Mina okwazi kwami sisajola. Sisathandana. Unbreaking. Yeah, asihlukananga. Mina njengendoda ngahamba ngayofuna igolide bhuti. Igolide ngayolifuna ukuthi mina naye sibe right nabantwana bethu. Ngihambe ngaya e-Eastern Cape ngayo enza into babiza i-roadweight. So lesigela kuqala then uhlale lapho ucampe then bakufundise ube right yabona. So mamas okwami ngamshiya nogogo. Yeah, ugogo naye bekamthandile yabona. And nami ngimthandile. So ngathi hayi ngoba mina ngiyahamba batshele kini ngithi uzohlala nami la nogogo and then ukhona ukunakekela ugogo bro. Baby lento ekhulumayo ukuthi mina sahlukana angiyazi bro. Angikhumbuli ne-SMS one or letter or ukuthi nihlukene. Kodwa ugogo washiya emhlabeni. Ngoba because ngiku camp man angikhonanga ukuza la ukuthi ngithi baba ikugogo ngokugcina. Ngahlala le Eastern Cape isikhathi lokho ngisebenza kodwa imali ngiyisenda ngoba kunomntwana
okhuliswayo. Oh, ninomntwana? Yebo sinomntwana. But mina angikhona ukuza in person ngoba manje lapha abavumeli ukuthi nihambe due to i-course lengiyenzayo. Yabona? So now uyayisayinela ukuthi ngizophuma la mase ngicedile ngecourse. How long i-course yakhona? I-course ithatha 1 year 6 months. Yeah. And then from there kuba nama-practical. So nama-practical akhona athatha like 2 years because bafuna ube perfect ngespan sakho, abafuni uyenze amaphutha because it might affect ilentuzana traffic department ngendlela ukuthi manje nawe uzozithola ungasakhona ukuthola umsebenzi, yabona. So now I had ukuthi ngihambe isikhathi eside and manje ngamtshela ngamhlalisa phansi wa understand. So ngikakwa ile ndaba ukuthi umama athi bese, yabona. So ukubuya kwami ngibuya sengithola kunobhuti la ekhaya La kade nihlala khona? la kagogo la kagogo. Ugogo sekashonila ngithi. Hawu bafu ninjani? Yebo ufunani lana kwami lana? Athi hayi naye kwakhe enomama akekho isikhathi leso. Ayethi ukuthi ngiyohlala kabomngane until kubuya umama ngoba bese kangilwisa ubhuti. Yabona. So into engifuna ukuunderstand ukuthi lo muntu engilwisa kithi athi ngithola indaba kahle ngoba ngilokho ngingekho mina. Omakhelwane nabo bamangele njengami so kuthi hawo wena wathengisa indlu kagogo wakho and then wasala phela sebambiza ngoTikline manje. Bambiza ngoTikline umuntu wami. Umakhelwane bambiza ngoTikline. Bhuti wami ngizofuna ukuchazela isito sonke ngoba uyasho yabo uyasikhathi isito sakhe uDarling. Umuntu wami ngize ngithi sihlukene u2 years wonke ngishiyile. Le ndoda 2 years wonke engishile and emekethu uyayithumela imali bekayithumela efonini kagogo. Mina na vele bekungasena communication. Ogo wagcina ngokungihlalisa phansi angitshela ngawo nalomsebenzi ukuthi uzohamba. Bekayithe 6 months kimi. Only to find out sekuya extend sekuno 1 year sekunokuthi kumele aqhubeka ama-practical. So bengikhona ukulinda into ezinjengalezo. Kodwa ugogo mina bengimgcinile ngimgadile ukuze wazi washona ke ugogo and then leyo mali angithi engiyisendayo kugogo uyidla nayo ugogo. Umntana kagogo phela bekumele ngidle naye ugogo mina because ugogo bengimgadile ugogo mina ngimnakekela ugogo. Mamela if bengisende kuwe angithi uzoyidla nogogo. Yes bengizoyidla nogogo but bozobisende kimi abantu abathandanayo kuzomela siphane chance ngoba nami ngikumamelile. Ngacula sonke mina nawe kube right ne. Asimuzwe uthini asizwe istory sakhe. Ngisasho bhuti wami ukuthi uhambe 2 years wonke. Siyangcwaba ugogo kuziningi into ezenzakalile la endlini engekho. Mina ngathi ukuthi maybe washona khona lapho baye khona phela. Bangathinti. Imbeke senda nje ama message efonini kagogo ngoba phela angithi emakhaya sibune access yamafoni uyabona. So nje ogo ke kumuntu osendayo lezi imali asho ukuthi beke isenda and nalo mali bengekho enough ngoba if le mali yakhe be enough bengeke ngikhona ukuthi ngiyothatha enye indoda ngifake endlini yakubo. Indlu seyiphansi kwegama lami angazi ukuthi silungisa kanjani nalo nto leyo. Namanje ngikhulelwe umntana wesibili wale ndoda le because yena ungishiye noyi1 umntwana and naye lo mntwana so wakhe ukalo guy lo. Umntana lo the first born. Uthi wenze njani ngokukhulelwa? I-first born aseyakho namanje ngikhulelwe. So ukhulelwa kithi? Yes. Mina bengisho ukuthi uvele washona lapho uyekhona. Kini wahamba 2 years wonke 2 years wonke. Usenda imali awuzi wena sithu. Awuzi wena njengomuntu wami usenda imali nje kuphela bothi ngiyenzeni imali ngoba bengifuna wena kakade ngize ngiyeka gogo wakho ukuthi bengishade wena ngithi boyfriend ungithembisa amanga ngiyabuya sithanda sami yonke into izoba right ngiyamangala kulungi next usenda imali nje. Wena ufuna ukungitshela ukuthi uyodla icuddling. Uyodla icuddling ucabuzana nami. Angithi lapho angithi ngihlala nawe ke angisasebenzi angiyi kuyosebenza ngiyophandla. Hayi bekuzobonakala ukusenza kanjani nemali kagogo bezosiphilisa. So uthi umntana ucala kusumntana wakhe? Yeah, somntana wakhe vele. So yena bekana lobo kuyibhanji ukuthi nje leso sikhathi phela
nambe ngisase confused kodwa nje azange kube umuntu wami yedwa yena lo muntu engiloko naye lo 6 years enginaye kuye sijola nalo muntu ongishadile manje yeah shoot bengibaphethe boyithu ngesikhathi esi1 then kwazi kwa decide lo guy ukuthi mina ngiyakushada ke njengoba songibona ngigqoke na kanje wena bolile ubhuti utakushade bese wangakushada Thembiso sakhe over 6 years plus 2 years 8 years yonke nje edlala ngami awungitshele le ndoda yakho le uthi indoda why iba isibale makoti west part kithi phela siyathandana mina naye lo i-difference from lento besinayo mina naye siyathandana yezwa lamanyela wakhulumayo kodwa wanenzela kithi akala kubo indlu yakhe unali kubo phela bengengishiye indlu ugogo phela bekena kwayimi kahle kahle ngalendlu bese ngisibhadala mina njengoba bengisho ukuthi ngacanga ukuthi ufile kulazo zinto buye uyakhumbula ukuthi uyohlala nogogo what was the reason ukuthi uyohlala nogogo the reason was ukuthi wenithola indlu yabona ukuthi nje that's why ngisho uthola umsebenzi angithi azangisho manje usibhadala ngani ngiyazibhadala because 2 years ungaveli ungashoni ngisho usenda imali bengazi lapho ukuthi mhlamba abanye abantwana bakagogo abasenda imali wena u2 years wonke nje uhleli kodwa uthi siyathandana la ngikhona hayi ukuthi nje usebenze bengisayofunda lapha bakunika imali encane ukuthi thenga lokho okuncane so mina bengithatha konke ngikuletha ngapha ukuthi mina nibe right ngoba ugogo akasebenzi hayi bongayithathi yonke 2000 okuyini so wena wazelaphi ukuthi bebanginika malini hayi kwazi wena phela ngithi lezo angeke sabona phela mawuthi 2000 okuyini wena uyakhona ukuyenza leyo 2000 uyakhona ukuyenza leyo 2000 istipend bonye kube 2000 wena boyithola imali kodwa nje ungasicabangi wena boyitshela ukuthi utholele isiphukuphuku esizokushiftelela endlini manje angikwazi kuyenza manje wawuthi bokuyini ngisasho namanje because kumele ngisho ukuthi bokuyini 2000 le ndoda iyangondla ikondlela yakondlela ngisho nogogo because wathi uhamba vele ngathi ugaya ka move in ezikhazini yami because ngibona ukuthi wena nje indaba yakhe ayisebenzi ngeke ufike ka heaven wena manje na Brian bomlethela ukuthi nizolungisa uthando lenu walishiya bhuti ngifuna lokho ngoba manje mina mangibuya sekunobafu manje lapha phela ngatshela ukuthi waboshwa kuyaphela ngecareer yakho so angifuni ukwenza lento ezoyenza ukuthi ezokumoshela ngihamba isikhathi eside bro wami yabona so cabanga senyaboshwa what a waste of time uye wazama ukukhuluma nobhuti uthi umuntu wakho and kukini lapha kahle mfethu athini ubhuti kahle ubhuti yena uthi uzongikhombisa amaphepha kusho ukuthi yena malishintshile yena indlu sesayishintsha yabiza mina bheka manje ngihamba nogogo akungishiya kanje mina bokumele ngishintshe hayi bokumele ngishintshe bokumele ngishintshe lo muntu wami dala ngimthanda njengoba ngisho njengawe bengikuthanda nawe ayithe khona yaphuma naye angazi ukuthi yini le bayifakayo ngathi amakulanyana naye sikanje ushintshe umuntu wakho bokumele ngishintshe bengafuna ukukhuluma naye kanje ngoba ukuzala kusho le ngifuna ukuthi kusave kulungiswe relationship yami manje ngathi kuba buhlungu ngoba manje nabantwana akubona bami ngoba bika kanjani imsamo ababikwe vele abantwana bethu because le culture esihambayo nomuntu wami yabo ireligious yaso believeli kubantu baphansi nani so there's no need ukuthi uyihluphe ngalezo zinto lezo awungitshele ke wena so usisi wami manje awuseyena umuntu wami awungitshele wena sisi manifika kithi or manila kithi nje njengoba nishadene kuthini kuwe akusho lutho ayikho nje into ethi ayikho wena ungishiye nje iminyaka engaka bokuthini ku mina yazi ngi-honest nelabe ngikhona angaze ngihlangane nentombazana hawu ayiphela ngike ngikhulume leyo ngoba nama ngiyazi uyazi mhlambe phela wena usaba ungayazi angithi senyakutshela hayi angikholwa yonke lento ongitshelani ukuthi bongeke uhlala ungabi nentombazane for 2 years angazi bozigcineleni ngoba mina zange ngizigcinele uyabona lento yenza ukuthi amajita bagcine sebashaya abomama ngoba manje asireact ngokufana ukuya ngami sengiyahlonipha nje la kushow yakho mfethu uyadeserve impama lo mfethu la lesilima lesimangifika nje so khona manje wena isolution oyibhekile ukuthi okay angithi indlu yakini yebo mfethu mara sebayishintshile bayifaka egameni labo basho kanjalo ngayibona mina iphepha ebhali amaphepha akhona show ngisafuna ukubona lokho ngoba mina ngazi ukuthi indlu yakagogo
ugogo bekenakekelwa ubani yimi uNosipho. Ngathatha ugogo mina ngamisa kuyo yonke le ndawo bo housing siyoshintsha yonke lento le because ugogo washo wathi wamthatha azange athi asambe. Ngamthatha ugogo bokumele ngimthathe bothi ene bro into ebuhlungu ukuthi lapha yana ne ifone uyisebenzisa kayi-1 ukukhuluma nomndeni wakho so amafoni asikhona ukuhlala nawo si communicate nalabantu abasibashile 2 years wonke awenzi neplan. Ifone abayivumeli bakuvumela one day ukuthi ukhulume nefamily yakho. Zikudlulile ke. Yebo. Manje Nosipho kuzutshintshe igama lendlu egameni lenu yini ekwenza uthenze kanjalo ngoba ubhuti bo Mina lo muntu njengoba ngisho bhuti wami kwaseqaleni ukuthi ngajanja ukuthi umuntu ongasekho emhlabeni. Nawe angeke bhuti wami uthi uyathandana nje nomuntu u6 years wonke avela athi okay sana sami ngihamba ngisayilungisa impilo yethu sokhona ukuthi sibe right ngoba phela le yandlu size sithole kwamina naye size simove in. Ugogo wathi mele uthola umfazi uzohlala la wathatha mina wangifaka la endlini wangithembisa wona lo mshado ongazange uyenzeke enguphiwe into bayitshintshile so mina ama wishes kagogo ngiwalandelile ngishadile nginendoda kule ndlu le bekathi vele indlu yabantu abazohlala abashadile la so angiboni ngenze into embi khona la so awukhona ukubekezela mina ngibone bengikhona ukubekezela njengoba ngishilo ngithi nomntana ngithi lo kuqala aso wakho kalogaye enginayo futhi lento yenu dala icalile mos nje kudala yaqala ayikho into engizoyisave la angane kusozelungisa indlu kagogo yona ufuna ukuyisave indlu iyona nakanjani bro ngizoyilwela but angeke khona ukuyilwela indlu phela ugogo wayisayinela ngayo yonke into enginayo bro nyola ngayo yonke into enginayo abomakhelwane bangayifakazela noma ngifike court ukuthi hayi lo mfana lo indlu kagogo wakhe yabona so phela mina ngineliphi nginento eningi ezinginika ivume yokuthi ngibe lapha endlini abantwana bethu ugogo ungcwatshwe yimi okokuqala bowuguphi wena ngingcwaba ugogo wakho bowuguphi angithi ngiyasho ukuthi indlu ke njengoba ngisho nami ukuthi ngendlu ngizibhadalile ngendlu ngizibhadalele ukuthi azange ube khona ngidlala amaphathi amaningi nje ngomncwabo kagogo yonke into bebuzwa mina kodwa wena ukhona umntana kagogo njengoba manje sothi indlu zoyilwela important isikolo mama yazi uqeda imatric noma ungayifela ukufika nje kwimatric bengizosiqeda kanjani ibheke wena ngibheke ikhaya nogogo angithi wena wathi ngihlale phansi wena uzoyenza yonke into ngoba bongasifuna ngithi but ngaba zange uthi ngihlale phansi ngabe wathi asifostele khona mina ngathi okay ithi ube u housewife ngiyokufunela igolide ngilitholile ke mina igolide njengaleli khaya lona leli othi uzolulela igolide lami manga esikolweni uzo understand ukuthi mawulalela uzokhona ukuresponda yabona mangibuza question ukuyi understand question yakho beyithini ukuthi why lamanyala lawo ningayenzeli la ubhuti exactly bengeke sikhona ukuya kabhuti bengeke sikhona ukuya kabhuti why ubhuti ngiyakutshela ukuthi oko wena wahamba washiya lapho kagogo wakho ubhuti wamuva in sishada kanje mina nobhuti nje siyasayina ukwazi ke nomshado wethu yabongekho expensive because asina into eningi understand so sishada kanje nje ubhuti umuve in vele nami kagogo wakho kwamanje okwakho manje mvele kwamanje ayisazobona iphansi kwami indlu ya wena bangakuthatha kodwa indlu khohlwane mama indlu zoyilwela bheka ngizoyilwela ngayo yonke into bhuti ngayo yonke into enginayo sobona phambili kumnandi ngoba nabo makhelwane bayazi ukuthi lapha ngithi ngikhulela lapha umntwana kuphela sizobona phambili indlu phela ngizithengisa mina ngine right wena nje awukubonye khona ku-title deed angazikhulumani and wena uyisizukulu ugogo ukuthi uyisizukulu kanje abomama kho whoever loza ngaye lapha kuleyo bengamfaka ne ngiyacabanga ukuthi lo sisi lo nalento yakhe le yathi boyfriend le bamropile ugogo azange simrhopha ugogo kungayenzeka ukuthi bathi gogo azange simrhopha ugogo ungisayinele nje ugogo ngoba umuntu omdala bomela sayini ugogo bekamela sayini iminyaka engakahleli nami ngicanga ukuthi bengekavela nganginiki lendlu kodwa mara angithi phela if uyabona ukuthi ngathi umsebenzi okusala nogogo ukuphi wena unefoni bongahamba bengengishiya ugogo ayi1 bengengishiya ugogo ayi1 njengoba ngishena ugogo mina bekumele ngigade ugogo angithi bekumnandi sithandana bokumnandi hayi mawufika ngakucela kahle kini
ukuthi hayi nelobola ngizoyibhadala Nini? mangibuya 6 years plus 2 Uyayibhadala years. kanjani ilobola futhi ungenamali No. But, But botho yofuna ngasho ukuthi igolide. ngizoyibha- Botho yofuna igolide. ngiphethe ke igolide Hayi asalidingi sengiright mina nginendoda engiyithandayo futhi nengane ezayo nje angeke ngikhona ukuthi ngilungise abantwana bami lena so le. ulobolile lo bhuti lo Yes. kuphi Ulobole kimi. So manje ubhuti ngapha usamfuni Lo vele. angimfuni nje inhlobo kodwa indle yami ke kumele akwazi lokho. Uthando alisekho kubhuti. Alisekho nje ngisamfuni nje. okay laqedwa yini uthando mama uthi Yazi laqedwa yini ne? We understand bhuti wami ku relationship mele siyamitha physical. Awukho wena. Like sometimes ngiyakudinga ukuthi ube phambi kwami awukho lo khona. So ngithanda lo bekahle. wena ukuthi Bengivuma phela uyabona uzuyasho ukuthi manje igolide unalo bozoba kanjani negolide if bowuhlela ukhamisele mina. angithi ngabe ushilo ukuthi hayi yazi njengoba uhamba Manje sengiyasho. Manje sengiyasho. Manje sengiyasho. Manje awusena ndaba nento azenayo. Samfuni nje akahlali nento zakhe. Indlu yakubo ke masikhulume ngendlu yakubo. Indle yami and indlu ngizoyithengisa kungasidala because sifuna ukumove siye ecountry yomuntu wami manje. So ubhuti uluze yonke into uluza indlu uluze nawe. Yes mina kudala wangiluza manje lo mntana lo kade ngimthanda lo asowakho somtshele ini asowakho akazi next umntwana ngeke ngizomosha umqondo nje yena uzoqhubeka abo umntwana azakhule bese ngiyamtshela ukuthi vele and uzobe sekakhohliwe ngawe lo mntwana wakukhohlwa vele wamkhohlwa umntwana Lento kade aziyenza ale angazi bekenzani uthi beke sithumela imali u2000 sibangaka yimi ugogo abantu umntwana angithi ngishilo Bese yenzani 2000? lapho kodwa bo bebengakunika u2000 wena hayi uzohlala kahle nomsebenzi wakho okay awuthi ngisho bhuti ku 3.5 usendela abantu i2000 bomele ufake yonke angithi niyadla icamp mina bese kunenkantini lapha yangithi kusesiphoyiseni ugovernment like a cosmetic bayaphiwa lapha imali yena bebamphela ukuthi nje yabona angazi bebasiyenzeni bomela ngithumele yona yonke phela ngumuntu uyabona ke bese mina ngigqoke and ungakhohlwa ukuthi wena kade uyisithandwa sami hayi ingane yami oh so so mina ngidlale iphathi enkulu kangaka ukunakekela isalikwazi sakho bese ungitshela ukuthi vumela ini bengivuma phela mina nawe besine plan bokumele shada ngithi manje bengeke shade mina nawe itshentshwe ishintsho uwe phela uhamba 2 years zonke angisho ukuthi ngiyahamba isikhathi until 6 months 6 months soku2 years sokulento lamakhosi akho sewayakhula mamela ungabuyanga kimi akumamele uunderstand ukhona ukuresponda ngithi mangithi kuwe kwa-extendwa isikhathi sokuthi mina ngizohlala la wayebovuma ungasho ukuthi ayazini bengivuma le ndoda besengenile endlini ngizingenile bese ngihlala nayo nomzala yes so manje so masibene lapho vele bese ngitshela ukuthi njengoba bazohamba futhi lo 6 years umzala wakho unjani ukhuluma ilanguage yale wena ukhuluma le ene nami ngifundisile lo language that's why manje ngidecide nokuhamba naye mesiqeda ukuthengisa le ndlu kagogo yes Ushintshile. indlu kagogo siyayithengisa yona wawungamniki indlu ubhuti uthi at least asale nendlu okay ukuze ngimnike ngoba athuzoya ku housing ubhuti angikaluki mina nogogo siye yonke bheka nabo makhelwane wena uzolela bomakhelwane le ndlu ngiyithengisa kusala uzobona angithi wena uthi iphepha lithi yes lithi mina and then mina iprove yami ukuthi ngihambile ikhona and ngikushiye negogo and nakini bayazi ukuthi ngakushiya negogo bokuphi isincwaba and ugogo bavumile njengoba sozokuclaim into angahlala zikagogo negogo njengoba So, sozobuya uclaim le into ndaba zikagogo ukuthi- nje okay. bokuphi le ndlu bafone sezoyiceda ecourt ne Noyiceda ecourt. ya ngifuna ukunderstanda La uyayivala. le relationship wethu ukuthi kuzophela kanjani mina ngisamthanda umama ne nalabantwana okungasabakho abantwana abanacala bafu abasicelelanga ukuza emhlabeni ne bangahamba nobafu angeke khona baye kahle mina ngithanda kubo. ubafu ngifuna ukuyakhaba Mangabe ubafu mina. umama mangikhuluma naye kuyalunga yabona yeah kodwa angina anything wrong against abantwana hayi ngiright nabantwana Athi kodwa akasafuni- ubafo njengendoda uzobafuna abantwana bakhe ngithi nomfazi wakhe shadile nobafu mina naye kusho ukuthi senzile lana- so uthi la akusenathanda la akusenathando la yeah yeah kuzomele and u-accept nje angicabanga kuphela la. ukuthi naye ubafo lona imali ikhona ngoba manje uvumile ukungena
gogo. Siyahamba siyakubo. Siyalaphuma khona ke nobafu. Hambe yolamba ke, hambe yolamba. So when you have a relationship Angilamba ngisindlu imali esobesidla nendoda yami le yendlu phela. Ngizama ukuba phansi mfethu. Lendlu soyithengisa. Ngiyazama ukuprotecta ne career yami yabona. Ngoba ayisanokuya ngami mfethu ngabe ukukhala impama lana mfethu. Ngcono ngiboshwe kodwa manje le career ngihambile isikhathi eside yabona. Ngiyenzela okay mina as individual nomuntu wami ukuthi sibe right yabona. But manje ngiyabona ukuthi Akulungi. Nakulungi. Okay, I think i-solution ilo isho ukuthi like uzoye court. Indaba yendlu nizoyilungisa court. Uhamba nayo bhuti. Cha ngihambi naye. Uzohamba yi-1. Uzihamba yi-1. Na uzolandwa ama-letter azofika kuye. Indlu ngiyayithengisa. Yana kanjani bafu kwamele afika ama-letter lendlu lena mfethu uyazi naye akunalahlangana nendlu khona. Uhlangane mzuzu ushaya nogogo. Yebo ukuthi uqale nogogo lendlu le kuzoba indlu yethu ugogo noma shiya bengathi ugogo ashone mina but njengomuntu omdala ireality ukuthi kungenzeka ukuthi ugogo ahambe before thina sisale nendlu yabona ngoba yimi kuphela umntwana but manje wena mase decide ukuthi urope ugogo wami asaphila kungenzeka ukuthi ugogo uvulelwe wena Angimrobanga ugogo. kungenzeka mfethu ngoba yabona the way ajabule ngakhona ngendaba yendlu Vele ngijabulile. kungenzeka ukuthi ugogo wami Yabona indaba yendlu nizoyisa court thina kwamanje soyivala la ngithi relationship yenu nithe i-over. Yeah, it's over. uthe over mina bengisamfuna that's why ngize la ukuthi so save a relationship yami ngoba manje bengingasakhoni mfethu kumthola lo muntu lona njalo ngithola le bathi ushehe or yini lento yakhe embi ngathi pavement le bengilokhu Ngiyayithanda. yazi abantwana nginankinga nabo kodwa bafana naye ubafu Wena vele umvumele ukuthi okay le relationship iphelile uqale ilife yakho kahle. ya ngoba ngifuna ukuprotecta ne career yami bro wami And I think wena bona inkinga shothi awuzalisi kahle kahle. Indoda engazali. Because bengeke lo guy ningilala noyithi ngesikhathi esi1 ngimithelena ngamitheli wena. Uyababona nawo abantwana bafana no guy. kunento babiza DNA. i-DNA bafu Asaba. ya yes Uzoyenza naye? ngizoyenza ngalomntwana lo wokuqala lo ya lo esi2 vele ngoba yambona na pavement inyana fana nobafu angikhosho ngaye but Akunankinga ngithanda ubafu mina. okay it's fine ke ngiyabona relationship yami ayisasave kanga hamba nento yakho liphube kithi ngoba ngiyikhot mina Hayi butami into engizofuna ukuthi ayizwe kahle. uBrian asindawo mina nomuntu wamthili ngifanalize indlu ithengwe siphume kahle ngoba vele iplan yethu ukubuyela kule country aphuma kuye eMalawi umuntu wami nabantwana. sobona ke Ngishoqala impilo entsha. sobona sisi Future nesithando sami impilo uyiqala uyi1. sithando sakho ipavement Oh le yami Brian in future impilo mothi boyolungisa lesasikhathi bokumele uyilungise nami ngoba khona manje yabosele kuphi. Sekuphelile. Bokumele uyilungise nami yonke into boyiqala from Hayi, scratch. ku-right, sis wami. Bokumele Hayi, ku-right, sikhuphule ku-right, soyi2 ku-right. ngoba khona manje. Ku-right, hayi. Ngitshela the way ngafundanga ngakhona Yeah, ungabe. important isikole, i-matric important. Ngibheka ugogo wakho ngishiye Important nendlu leyo i-matric. soyifuna manje ngicela uthengele yakho ngemali yakho angiso right. Ayithi sivaleni le yendlu nizoyisolva ku housing ya yabo. hayi but yazi ungicela ungishiye number yakho ngizokutshela ukuthi ngiwinile sinema kabi phela lo That's fine. It is what it is before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe, and share. We out.